Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Namuhla sizokhuluma ngezinhlobonhlobo zamagobongo. Izinhlobo zamagobongo abanye ke bacabanga ukuthi ke igobongo yinto eyodwa kodwa chabo akunjalo. Amagobongo ahlukahlukene ngenhloso yedlozi elukuwena. Idlozi nedlozi linegobongo lalo. Lapha ke sizobheka izinhlobonhlobo zamagobongo. Nazi ke izinhlobo zamagobongo. Khona igobongo lenono, igobongo lendiki, igobongo lomoya, igobongo ledlozi, igobongo lenhlahla, evalekile, igobongo lesithunywa, igobongo lendawe. Uma udinga ukwazi kabanzi ke ngawo lamagobongo esechaziwe ngicela uphuthume ku YouTube wethu la uzofike khona usubscribe ucinga ama video uzobe usithola sengichazile ke kabanzi ngawo amagobongo. Ungabuza nawe comment ukuthi ke ikuphi udinga ukuthi kuchazele khona ngoba sengenza ivideo yakho ngefake ku YouTube uphuthume uyo subscribe.